Isihloko ke sokhuluma ngaso namhlanje isihloko esihlukanisa phakathi komthetho nomusa. Isihloko esiqhamuka namfuka Khabazela laphana athi ufuna ukuniphakela ngaso namhlanje. Khabazela, sibingelele baba. Baba ngiyabingelela Mbonambi nabalaleli ngiyabingelela. Yes. Ithini indaba yesihloko kanye nomusa? Yabona mfowethu Mbonambi, umthetho nomusa iyona ento mfowethu efake ukufa okukhulu mfowethu esizweni sakithi. Yes. Ngoba kulesi sizwe sakithi thina besingabantu mfowethu bomthetho. Yes. Injabulo beziba khona ngaphansi komthetho. Njengayobe nje injabulo esabalele nje engalawuleki futhi engaziwa ukuthi iyini. Yes. Yonke into beyengaphansi komthetho. Yes. Bonambi kunento mfowethu esihlukanise amakhaya kakhulu. Yahlukanisa abantu. Kade bezwana, abanye bethandana, abanye bethi bazoba nekusasa. Yes. Kwagcina abantu sengathi bayizitha kodwa mawuthi uyabheka into abayibangayo umthetho. Umthetho Mbonambi. Ake ngithi nje mfowethu uzelwe lapha kaMbonambi nami njengoba ngizelwe lapha kaMkhize. Yes. Kodwa bese kuba khona ukuthi ke uthi ushilo Mbonambi lo mthetho washiwo ubaba uphasisile lo mthetho ekhaya yebo inhloko yomuzi vele kakade kunjalo. Bese kuvele kuqhamukela ilunga lomndeni. Lithi ukuthi sengaze pho esuka kude kangaka sengaze bajike esangweni ingane akasale sengena nje naye ingane inje iligqokile iblue. Yo. Yes, uthe uphakamisa umthetho kwakhona uqhamuka nomusa. Usefuna ukuthi lengane ayiyenze le. Ukufanele ukuthi lengane ayiyenze. Ngenkathi kukhulunywa la amadoda ahlala la esangweni angabonakala. Yes. Amisa lo mthetho. Yes. Ukuthi lo mfana lo siyobona ukuthi uyindoda ngoba ekwazi ukuthi alivikele leli khaya ukuthi kungenzeki noma kanjani. Eminye imithetho nanku manje uMkhize uhamba nengane yakhe uMkhize ifake ibhluku yentombazana. Izofuna ukungena kanye ufuna ukungena nayo la kuwena. Kodwa umthetho ungiphoqa ukuthi akufanele ngokomthetho akekho umuntu osake wangena kaMbonambi efake ibhluku. Ukusho ukuthi kuzoqala ngalengane ngomusa walomuntu oqhamuke lapha eceleni. Wena umile emthethweni. Oyilunga futhi lomndeni. Oyilunga lomndeni mhlambe emdala nakunawo akaphikiseki. Sephula lo mthetho. Aqhamuka ngemuva kona athi hawu sengaze kungathi kuyingane ibulala umuntu. Kanti kuyaliwa. Hawu kanti kuyaliwa yini ngoba naleza lapha kamakhelwane ziyangena nazo ziyawaqoka nje amabhuluku. Manje hayi ungahle sengaze nje ngikanye nje kuphela. Waqala nje wa-implement indaba kamakhelwane emthethweni wala ekhaya. Sekubhedi. Soqala ukufaka umusa manje. Sofake umusa ongenaso isidingo ozovula ithuna kodwa vele maduze nje because wena uphula umthetho walo obekiwe la uyiso but kunamadoda ayewuphusha lo mthetho before. So namanje lo khona inhloko yekhaya uqhubeka lapha but wena uzofaka umusa. Angithi ke manje ngenkathi sewufakile kumusa ilunga lomndeni lengane siyabona ukusobala ukuthi umuntu ongicindezelayo ingozi kumina inhloko yekhaya yilo baba lo ofaka lo mthetho uthi alifaka ibhloku lo uyavuma ukuthi ngingangena ngebhloku kodwa nangu umuntu wenkingi ukuthi lilona obopha oqinisa umthetho obopha umthetho akusabi ngathi manje umthetho owasekhaya. Yes. Uma ngase wonke umuntu abe nomthetho kuyena ngeke baze akekho umuntu ongakhala emhlabeni. Alikho iphoyisa engathiwa lihamba nezigebengu. Alikho nelilodwa ngoba lizothi mali icommit ekuthenini ngize emthethweni ukuzofeza umthetho. Lazi kahle ukuthi nalo linqunywa umthetho vele. Akekho usopolitiki ongantshontsha imali eParliament. Uma ngase kuthiwe kiwa ugcina umthetho. Ugcina nje umthetho. Akagcina umusa. Cha. Yes. Kodwa inkinga umthetho wona unayo impumelelo futhi unayo impunga. Kodwa umusa unethuna kakhulukazi. Unethuna. Because wena uhlala uwenza ama favors. Kunjalo futhi awunalo ikhehla. Yes. Unethuna nje lomuntu osemusha. Ngoba manje mawuqala umthetho ophula mhlambe la u-age ka 12 years. Yes. Uyothi ufika ku 24 years obunjani iqalekiso. Uyobunjani. Kusuke ukuthi Mbonambi kini ingane zamantombazane uthi wena ingane intombazane la ekhaya igcina ukubuya mhlambe ngo 5 o'clock ngale kwaloko cha. Yes. Ibanjwe lento ibambe lapho ayiqoka ibhloke la ekhaya wachithwa amazi noma kanjani awafelwa amathe la phansi umuntu uba nemsebenzi yakhe umise nje umthetho ume akubuya after 6. Yes.
Yes. Kwaziwe nje ukuthi sekhaya nje konke into iqonda ithi thwi. Yeah. Kwaziwe futhi ukuthi yes. ubhuti sibani. Yes. Uyena nomthetho. Yes. Ubele kufike ngelanga kuthiwa fanele kube khona umsebenzi kini. Yeah. Bele kufika abantu bakho laba abadala nogogo bakho abadala kufika umuntu ona 70 years 80 years ethengele esangweni lapha afake ibhloko. Wale ekhaya futhi ubaleke ngendlela esimanga limbizile namcela wathi ngeke azayize washo ucima kanjani noshukela namncenga la kuqhamuka efaka ibhloko. Kuzokwenza umsebenzi uzothini? Mdala kunawo oqala. Yes. Ulifakile libhloko. Yes. Zonke ingane zobukeke lezi enqatshelwa impela eziwathanda usale ekhaya sezoke ibuke manje wena ukuthi uzothini ke? Ya uthini manje? Yes. Manje kushuthi ngenye indlela usengenisa amanzi endlini. Ngenisa amanzi endlini. Ukuthi lemithetho wena okade uyiphusha uyigcina yonke leminyaka sekufanele ibulawe uye ngoba bekudingeka ukuthi abe khona la kulomsebenzi. Futhi wazi kahle vele ukuthi ibhloko alingeni. Wenza ngamabomu. Wenza ngamabomu. Uzothi efika futhi nale ekhaya uzothi mase ekhona athi sidala leso. Ingane manje ziyaqomba lapha ekhaya ziyaqomba. Yeah. Atshene lezi zale ekhaya ingane ukulala nalapha ekhaya izinto sezishintshile manje akusafana lento yakudala okudala izingane ziyithande lento ngoba zizwa ngomuntu omdala kanti sekungena ukufa einganeni ziphule yonke imithetho izingane zifake nabafana la ekhaya mhlamba kwenza abafana ezamantombazana kube njalo nje zikhuleliswana ingane ukuthi makuthiwa akufanele ihlawulwe ingane kuthiwa nale yala kamakhelwane ingane siziyane ingane ezikuthiwa ayihlawuliwe ya manje sekuzoze lena sengaze kuthiwe yini ngoba nakwenze njani. Sihlava sifike Sihlava sifike nomuntu omdala mhlambe egcekeni ekhaya ungakhuzeki futhi ongeke uzukwazi ukuthi umlwise. Khanda limtshelo kwakhe. Egcineni manje mase kuvela inkinga la uAnti akasabona. Akusekho futhi lokho ukuthi nakamakhelwane bekwenzeka lokho. Ngoba imizi phela ayifani ngakuthiwa khona nomzi ayifani. Yes. Kodwa nje inkinga esibhekene nayo ukuthi abantu bathathe umthetho bawubuyisele eceleni. Bathatha umusa bawuletha la eduze. Yes. Thola ukuthi imbonambi wena kade ubushaya lo umthetho egcineni kosuku ziphumela izingane seziqomile futhi manje abantu abadala njalo bathuli laba ukuthi mawuthi yakhoza thiwa kade ayavuna incindezelo nje enganeni avuna isihluku awuyekela ingane iyangena ngelinye ilanga lengane intombazane manje iyajahwa la ijahwa isoka lalo ngebhodlela leyenekene izongena la ekhaya manje. Hey manje uma ngabe wena usewuyilwisa lo mfana ngithi uzothiwa wena kodwa umthetho wakho mase beliquli lisilahle icala ungena uyapha endabeni yezingane. Uyayizwa indaba akusashiya ukuthi lo mfana ugijime wazongena la ekhaya ngecaphe ejahla lenozibamba lebhodlela leyenekene. Sekuzothiwa awumbonambi sizokuthiwa ushayela umfana wakabani awusengaze shaya ingane hayi phela umshayela ukuthi angithi phela ithandana nengane yakho lapha hawu uhlangana naphi nendaba yezingane zomathandana akushiya ukuthi lo mfana ungenela igijima nebhodlela yeneke uma futhi lo mfana ukuvulela icala uzoboshwa ngempela futhi. Manje ke ake ngibuze inhlanhla ezoba khona kulelo khaya ke ikhona ayikho silindeleni pho phela kwehla amabhadi kufa abantu because kuzovuleka igeba phela la ekhaya ngoba usuphula umthetho wabanumzana sebalala. Umuntu nomuntu akabheke la ehlala khona abheke okwakhe ukuthi umthetho kwakhona uthi wona usebenzisayo nomsebenzisa umusa. Uma umuntu ekwazi ukuyibona yena ukuthi la ngisemthethweni noma la akekho umuntu osola omunye akekho umuntu ogceka omunye. Umuntu ahlale nama favors akhe la. Umuntu nje akazazi yena ukuthi la ngime khona ngime ukuthi uma ukuthi angikwenzi angingalawo lo umunye umuntu athi angikwenzi. Uma ngaza lapha yakacela yazosha umthetho kaMkhize. Ngasuku mina la ngiyosha umthetho kaMbonambi. Bagcina sebefana lento ukuthi hawu kodwa bhuti usungaze ucindezela ingane ngawuboni ngani sekuyi South Africa nje le democracy. Banjalo Mbonambi. But umbuzo uthi yakashintsha yini indaba yesiko lomuntu ngenxa ye-democracy? Akusoze Mbonambi futhi akukaze isizwe sishintsha nempethu emasikweni naso sisuke siletha ukufa. Yes. Sisuke nje kulethwa ukufa. Yes. Mfowethu. Yes. Akukho nje futhi okunye. Ngoba phela uzokhumbula ukuthi singene sodwa thina physical enyameni kule democracy abalela bangeni kule democracy. Abahlangene futhi nale nto abayazi ukuqala nje kwale democracy ekuthiwa ikhona ibekwe emaparliament asendaweni errong. Lama parliament la mfethu nama kuthiwa sikhululekile. Yes. Akufanele ngabe sisebenzisa lama parliament. Yes. Kufanele sakha wethu ama parliament. Yes. Ngene uNkulunkulu awabusise. Yes. Makuthiwa khona ngisho igumbi lokushisa impepho libe khona. Kwazi ukuthi nje izinto zesintu
inkululeko yesintu nansi yes kuyahlatshwa kunanesibaya Yes. parliament libe naso isibaya Yes. parliament uthi makuthiwa kuzohlatshwa parliament kuyahlatshwa kuyadliwa ngoba phela indawo ephethe ukhuzana Isizwe. ingqikithi nesizwe sabantu abamnyama yes enkululekweni yomhlaba wabo parliament lase-Afrika yebo so isizathu esenza ukuthi sakha wethu Khabazela siwayeke lawo isiphi izathu sokufanele siwayeke phela lawana kwagqitwa amakhanda obaba omkhulu bethu vele lapho kunegazi madoda. elichithekayo lapho Yes. kwafungwa kwathi umuntu omnyama akasoze abusa la ingakho Yes. begudula nangebhakela yes yes baze yes. ngebaye kushana ngebhakela Ngebaye kushana ngoba ngebhakela. akukho la kwathiwa khona kuvulwa ngomthandazo yes ngoba vele bankolonkolo futhi njengoba belapha yes so yes, yes. uma ngabe nabo benkolonkolo lapha phezulu behlukene futhi bengenawo umthetho leyo nto izogcina umthelelo ngisho nasesizweni nasemakhaya futhi abantu bagcina bengenawo umthetho yes ingakho nje kufanele ukuthi ishintshwe lemithetho o-Roman Dutch law lawo sishintsha amaphalamende sakhe izinto zethu zo-Afrika esiyigqaja ngazo awu angikunawo uyasho Zama hlangana apho nedash law mina yayizwa nje leyo nto hlangana apho ngoba nabo abayisebenzisa izulu law la bekhona yes yabona mfowethu asikho isizwe esinjengamaZulu asikho isizwe esinjengama-Afrika ngoba ila ukhosi bukaNkulunkulu buhleli khona kuhleli khona buhleli khona sihlalo sikaNkulunkulu sila e-Afrika silapho nje mfowethu uma ngase sibuyele emthethweni thina kaNkulunkulu yes ungabona into engenzeka nepower yethu ngapho awu because njengamanje abelungu basihlakaniphela ngokuthi basishaya spiritual basisusa kuzona zonke izinto bekade zumgogodla nezi-protection manje sesibhaquza nje sebesishaya physical nje kalula because bayazi ukuthi basisusile lapha spiritual yabona Mbonambi uma ngase ngikubuza ukuthi uyasazi izidleke selulwane yes mina ngiyafisa ukusazi izidleke selulwane ngoba ngisho senkonjane ngiyasazi kodwa iselulwane Yeah. angisazi angisazi selulwane ilento angisazi. ilento okenzeka kumuntu omnyama futhi mawusubuza umuntu omnyama ukuthi liphi isiko impilo lakho ngiyakaza likhona kodwa sigqoka amasudi sifaka othayi sishaye ngise-ezinkulu noma wasishaya singisesikhulu futhi bagqoka uthayi yes kodwa sizazi emuva ukuthi sisuka. zazi ukuthi usuka kuphi Yes. zazi noma nompela ungakwenza konke lokho kodwa manje emthethweni uzazi ukuthi usuka kuphi isikhathi eside yebo ube naso yes kodwa lesikhathi sokuthi ulibhincile ibheshu kini lapha endlini yangendla noma kuphi la kushisa khona impepho nansi imbuzi yakhala la yes nake sibayeni lapha yaqokozela amadoda Yes. into efanele uyenze leyo velo kini shuthi ngenye indlela afanele ukwazi ukuhlukanisa phakathi komthetho nomusa abantu ukwazi ukuhlukanisa phakathi komthetho nomusa uma ngabe Yes. nje indoda ake ngilinganise nje uyabona kunamadoda acabanga ukuthi angaphatha izwe ngeke ukwazi ukuphatha izwe usahluleka ukuphatha Ikhaya. anani ekhaya indlu yakho yes umkakho nje nezingane zakho yes bese xa yes. uzophatha isizwe akulula akulula hayi akulula because fayiqala ekhaya angiqala ekhaya bese-ke ifinyelele esizweni besifinyelele esizweni hey jule kakhulu enkulumo yakho Khabazela njalo nje hayi siyayizwela-ke bakwethu sihlele sinethezekile nomfoka Mkhize lapha sesoluvala lolu hlelo besithi nje asithi nje qap laphaya ekutheni ukwazi ukuhlukanisa phakathi komthetho kanye nomusa so ungahamba kuyosichecka lapha nepagini lethu iDasenhoek Galaxy TV ku-YouTube channel ufike useshe uthi I know my story and fike nisubscribe nenze njalo ukuze ipage likhule enganza kwethu ngelinye ilanga sikwazi nokubamba live ngazo lezi nkulumo ko-YouTube channel Khabazela lakhe lokuvala mfowethu elami lokuvala nje Mbonambi lokuthi asibuyeleni emthethweni yes kaNkulunkulu yes ngoba njengoba sinika wona nje ongasindanga kakade kumele siyigcine ngeke usinde futhi kakade uma ngase sibuyele kuyona singaba namandla lawa lezi zizwe ezinawo Yes. lokuthiwa kwetechnology yes thina singaba ne-spiritual power spiritual power esingaphezulu even kwetechnology esingakwazi nokuthi sibuye isizwe lobaba mkhulu ngayo le spiritual power uthi omunye uprofessor wase-Germany ekhuluma uthi asikho isizwe emhlabeni esinjengesizwe samaZulu isizwe samaZulu silaphaya eSouth Africa engxenyeni esezansi lapha kweSouth Africa yes uthi lesiya sizwe sincane ngendlela esimanga uthi kodwa sinepower nazo zonke izizwe sengeke ngayibona emhlabeni ngoba sona sodwa isizwe sikwazi ukukhuluma nabantu abalelo thulu lomhlaba bona bebephila kodwa yes hey yazizwe imfihlo hayi sibonge mfowethu Khabazela sibonge nesineke sakho nesikhathi mfowethu ukuthi usinikeze leli thuba because isikhathi mfethu siyimali akekho ngazi ukuthi sonke isikhathi siyimali and ngiyakwazi indoda ematasatasa engatholakali noma kanjani so ngiyangibonge nje mangikwazile ukuthola lelo thuba
bese sikwazi ukolapha imiphefumulo elahlekile nabantu abadukile njalo njalo. Mhlambe khona okunye obusafisa uku-add mfowethu bese sifala. Cha, sengiphelele nje Monambi ngithoka umhlobo. Sibonge Khabazela 0760473631 mawuthanda ufone kulethu 0848015007 zohamba kuye lapha nosixhasa lapha nepage lethu YouTube channel ufike useshe uthi Dasenok Galaxy TV noma uthi I know my story. So ngapha I know my story uzothola indaba ezifana nalezi esikhuluma lapha bese kuthi ngale Dasenok Galaxy TV sofica kakhulu indaba zepolitiki kakhulukazi la invite khona ama counselors invite khona abantu abathize abasuke bezoxoxa nathi la ku Galaxy. Okwami ke nje ukuthi ngehle ngobonda ngithi ke okumhlophe kodwa.